manje-ke sibhalelwe mfethu la wathi ucela sempelezele siye kumakhi kumuntu ayemqashile ukuthi azomsiza ukuthi amakhele kuna-ke babukeli naneniyazi anginayo amaneyangile ngamaneyake sibikele before sibikele mfana babukeli ngicela-ke nize niwavuthise amadlebeni njengoba kuDisemba kwama-festive ngicela nikhiye iminyango yezindlu nenze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uphuma endlini uyakhiya ngoba ubugebengu buzoba buningi khona abanye abantu la ngaphandle abaphila ngegazi labanye abantu ake nje yonke into nenze sure ukuthi niwash kuko yonke into ungabe sanushiya igate kugengelezile kanjalo ngoba akhona abanye abantu thina esithi siyayijabulisa siphumulile khona abanye abantu abasuke besebenza so nje ngiyanicela babukeli ngicela nibe wash ngaso sonke isikhathi. Ngibonani mabukeli igama lami nguthule bona ngwakangema ngibhalele uhlelo ngize kubaba bese wayizongokhela umuzi ngimimali yakhe manje ngifuna ukuzwa ukuthi usaqhubeka nomsebenzi noma uyayeka hlanganisiwe kanjani. Hayi ngabuya mfethu ngabuya nje khudla simkhombisa ubaba ukuthi asizile kahle size ngenhlonipho abanjani siyaphila kwenzeke hayi size kuwena ba themba ukuthi le ndoda le nto uyayazi ngiyakwazi phela manje uze nebutho lakho hayi cha ngifuna ngokwami cela singabe nayo amakhamera baba kuyaphoqa ukuthi size nawo hayi wena makuthi-ke awunankinga amakhamera ngiyawenza ukuthi awashokhi no wala namakhamera ningene mawukuhloleni ngizongishutha mahhala ba bicha ngiyaphila singahlala phansi kwenzekeni sokuchazela isitori sesihleli phansi nje sihloniphane baba nathi sikhombise inhlonipho hayi ngihlale phansi sizweni niyangimangaza madoda maseniqhamuka seniyimpi kanjena phela kufuneka mangabe kunempi nisitshene madoda silindele hayi cha baba saboni nangami ngihlamba ukuthi angasondela mfethu ngapha cha phela ngiyakubona wena inkinga phela nawe ngithi uyazi ukuthi sinawe sagcina singakhulumisene kahle manje yebo uyangimangaza masufika nezinsizwe ezingaka namakhamera angisazi manje noma usuzongilwisa hayi angakabi hayi kabi baba hayi kabi ngicela ukuthi nje sibekeni kahle njengesisoka silungise nje kahle njengamadoda ya nize ngani ke ngicela ukuthi mina ngikuthule udaba baba mina ngingwenya inhliziyo hamba ngaphansi kohlelo mfowethu so sina namhlanje sibhalelwe umfethu wathi ucela size la kuwena ya ngoba yena ubalekela ukuthi manini nobabili nixoxa lelo hamba kube khona nokugejana nokufuna ukuya emandleni unamandla phela ufuna ukungishaya uqinisile manje njalo ngoba uyangibhedela kanti akumele baba ezifike lapho thina sithe asize sizoyilungisa kahle yazi ya okay madoda ke nithini ke manje na ngicela makusuka la kuye ukuthi-ke uyindlalele ubaba ukuze azo-understand ukuthi njengoba sila size ngani ngoba bangizophinda ngiyichaze lento le ngizochazela into oyaziyo vele kahle ngizofuna imali njengoba ngithecela ungakheli lapha ya hayi siyakhumbula ukuthi wagcine wemba ama-crunch kuphela uqhubekanga nakwakho manje imali khona ngisengikunike yona ayingakapheleli vele njengesivumelano ukuthi into uzoyisusa phansi iye phezulu yes ngakunika le engakunika yona wagcina ungaqedanga ukwakha ba ngiyakuzwa manje nje ngifuna wena-ke leyo mali ngoba manje umsebenzi ngathi uyaqala khona ungcono ozongenzela wemngani wami ngiyakhumbula wena ukuthi ngizokwakhela ngakunika iphepha ngasho ngathi i-foundation kuzoba imali engaka i-superstructure iy'ndonga zibe imali engaka i-roof ibe imali engaka uyakhumbula la ula kahle impela lelo phepha usenalo
ngayilahla kwaleyo nto ngicike ile nto yokuthi awufuni ukuqhubeka. Ulilahlelani kanti ngoba uzophinda ukhohlwe futhi? Isilungu nje kahle kahle lento lapha ngingayithandi mina. Ngazi ukuthi ungakhele ususe phansi. Uyabona lamadoda ofike nawo la ukuba yalibona leli phepha engangikunikela lona. Fanele Likutshena ukuthi sitshajana kanjani mina nawe ngathi siqala ukusebenzelana. Mina madoda ngithanda ukuthi ngenze into ebhalwe phansi. Angifuni ukuthi sikhulume sesingisuke ngigoma zona lezi inkinga. Manje na vela khuluma thethe ingakho. Angithethi ngiyachazela awuzwa amandla amaningi. inkinga yakhe leyo ukuthi awufuni ukulalela. Mano, asike silungiseni kahle lento. Hayi ngolaka, hayi ngodlama. Baba, wena uthi uma usibekela uthi umfethu Ushukela lo muntu mina. uthi umfethu wasebenza wangaqeda. Lapha kubuka lo mbhemu kusambiwe ama-trench. Ngamtshena ngathi akahambe yofuna inhlabathi yokugcwalisa ukubhekfila. Okuthi kugcwaliswa ibhokisi leslab. Ukuze kungene ukhonkolo phela olingena. Asikwazi ukuthi sivele sifake ukhonkolo ngaka masikhonke islab. Lo muntu wathatha more than 6 months ngilinde inhlabathi nje kuphela. Engingamazi noma wayilanda eJudea noma wayilanda leyo nhlabathi yakhe. Kwafanele ngihlaleke mina ngilinde leyo nhlabathi. Yebo. Ngoba mina ngangiqashe wena umsebenzi wabani ukuthi kuvele leyo nhlabathi leyo ezogcwalisa lapha. Angizuwena kumele ngithole inhlabathi usho ukuthi mina ngizokunika imali engaka umoya. Nayo into ayishoyo. Ikhanda lamuntu alufaka. Bona namanje uSamson. Imaki. Ubaba methe inhlabathi kahle kahle isivumelane sakho nobaba sasithini. Ukuthi yena uyangakhela mina ngimnika imali ngimthengela imaterial la ayifuna. Okay. So le nhlabathi zokwakha izishoya zibize emacaleni angizazi mina ngaphuma ngikhe noma yiphi inhlabathi azogcwalisa ngayo lapha. Laphana ngamtshela lo muntu ngathi ngidinga abathi i-truck no half inhlabathi engangiyidinga. Yilo baba. I-truck that's 6 meter cube. Uhalf wakhona it's 3 meter cube uhalf we-truck. Wawuzoyimbapha egcekeni leyo nhlabathi. Uyayikhonda uzomba inhlabathi. Phela ngiyazi iningi inhlabathi ihlukahlukene. Wawuzozimba. Kumele ngikhombise sami ukuthi nayi ngakutshena ngathi hamba ufuna i-truck ezothula inhlabathi lapha. Lela phepha wanginika lona lelo nesilungu leli angisazani nasilungu mina. Nangoke lo muntu. Uyamuzwa lo muntu? Ngamchazela yonke into ayikho into engamchazela ngakho. Hlupha lana ukwakhela ama-amateur. Hayi nje. Lo muntu ngamchazela yonke into. Kahle into engiyifunayo baba ngifuna libe ngichaza. Angikho emandleni. Angikho emandleni. Ngizoyichazela le preschool yini nje ngokwami baba. Ngakho la imali yami. Imali ephuma umsebenzi ngiqhubeke ngiyenze. Ungathi kushoda le mali engayisebenza lapha mina. Kanti ishoda kanjani kuyikhona sengakunika yona phambili? Imalini wanginika. Iyanele ukuthi le nto yamsebenze engikwenze lapha iyanele. Ngamtshela lo muntu ngathi ngoba ngikwenzela lo msebenzi ngiyawuchiphisa. Ngoba indawo hlezi kuyona ayikho kuleya value. Ngangeke ngimbize kakhulu. Ngike ngifunele abantu ukuthi bakhe ngibachiphise. Kodwa lo owayithola ingaphezulu nalelo. It's very less kwayona leyo mali. Uyagula lo. Hayi. Uyangula. Into avela ayisho vela athi ngiyagula It's very less. Okay, wena mfethu kahle kahle njengoba uthi ubaba kumele akubuyisele imali. Iyiphi imali kahle kahle ofuna ukuthi ibuye? Sike nje sibeke nje. Icace pa. Yazi baba uyangishiselisa. Kahle kahle imali engiyifunayo lapha. Le yokuthi akasawuqedanga vele umsebenzi. Angisenandaba ukuthi khona saye wakwenza noma yena into esasivumelene ngayo seyamhlula. Baba why receive imali ngakumfethu? Ikhona imali engayireceive. But kwayona yayingaphelele ukuthi kwenzeke i-foundation. Kodwa manje ngoba vele awusawuqedanga. Ayikho lapho into engizokulalela. Awuqedanga umsebenzi. Mina ngifuna ukuthi uvele ungibuyisele. Umsebenzi uzophela kanjani engakhokhile? Baba ngicela ngichazele kahle ukuthi umsebenzi lona nivumelane ngayo naye. Kwaphela kanjani kona wawuqeda noma lo muntu njengoba ngimbuza ukuthi iphepha engangimbhayela lona ngamtshela ngathi i-foundation ngizocharge imali engaka, indonga ngicharge imali engaka, i-roof ngicharge imali engaka. Angithi uyabona imali engangimbize yona kulo 1 room ayewenza engingazi ukuthi kwenziwe 1 room bani imali iphumele. Lo mfana wayesebenza uyise ngiyamazi uyise wamshiya nezindodla zemali. Lokho akuhlangene lokho baba wayesebenza wayenzeni akuhlangene nalo. Ngase ngithi mina mfana ke ngizokwenza kanje ngoba vele yindi imisebenzi wenza kanje ngoba baba bengasekho vele nalento ukuthi wayenemali athi khona uyangiqola. Musungihlala phela emadevini. Maphela mfethu. Angithi ngikunikile isikhathi sakho ngathi lo baba bhuti uyamuzwa inkulumo yakho ukuthi ithini shuthi yena uzofuna ngilibe ngizokhuluma mina noma uzokhuluma wedwa. Khuluma wedwa vele wena ufike namakhamera. Khuluma ke nawe baba. Uthi angicasula ngiyayifuna le mani. Angithi la sizoxazulula isimo.
so mase siphakamisa imoya sonke sobawo sonke uyisho kahle futhi umuntu soxazulula sekube ngazuthi amahlokohlobo akezwa nje lo muntu wenu sekuzaqala yileyo nase ngifisa ngisho ukubamba wazi futhi ubambe phone kababa isiphuphuke impela bantwana kanti isiphuphuke kade angikhuluma nalo muntu khuleka uma baba uyibamba baba mina ima nayo sokudla kufele mfana wami ima baba ungabe isiphuphuke baba cela usichazele la into eqondile yabo yebo ungalibele uyangikweleta lo muntu ufuna ukuthi uyazi naloko mina okufanele ngabe ngifuna yabo imali njengoba kuwena uphakama nje asikaka understand ukuthi kwenzakalani mina okufanele afuna yabo imali mase si understand kahle ukuthi istory sihamba sigcinephi wena lezinto uba khona izinto ubaba yibekayo nawe khona izinto oyibekayo ngithi mina liphi iphepha engangibhayele lona libi leli phepha ubaba akhuluma ngalo ikhona iphepha anenake nanikana wona there is a written agreement lo ngoba ngibalekela ukukhuluma kanje ikhona iphepha engakunika wena baba iphe yakhe lokhu njani i-invoice yebo ngeshwa ke ihlala kwi-toolbox emsebenzini la engisebenza khona hayi singayiko ilanda bakuthi njengamanje hayi anginayo inkinga yalokho inkinga ke phela la isiya khona kufanele nifike nimelene kwi-estates le kobhalitho i-distance le manje senze njani angikwazi ukuba nesolution sithathe noma ile phone sibambe noma ngiyagula ngempela wena imake baba le phepha ayishoyo lelo cela ukuchazela sinobaba savumelana ukuthi uzongakhela indlu okay fine anginike le phepha ayishoyo angiphiki banginike iphepha likhona lona endlini uthi angisaliboni likephi because ngangisengicasukile into ezongihlanganisa yona nto lento ekulahlekisela ngengqondo uladla nezinto ezibhalwe phansi lento ekulahlekisela ngengqondo lento ekulahlekisela ngengqondo imani phela tetela nani ukuze sizochazelana ezwa lo muntu akayikho lento enzoyichaza la uchazele chaza mfethu ngisasiphumeleni ukuthi ngifuna angakhelele one room ngokuphuthuma nangu baba ngathi mina 7500 waletha 1800 ufunani kwaye crench angithi le lalela la ukuthi ibo ungiqalela ephepheni kubhalwe ukuthi trench it's 1800 ephepheni engakunika lona kubhalwe lokho baba wena ngathi songibalela nalabafana ohamba nabo mina umsebenzi ngawunika wena hayi abafana bakho into esebenzisa ngilalela phela ngilalela phela into esebenzisa kakhulu masakhini boss ngiyakuchazela ke manje boss yami right ayikho into esebenzisa njenge foundation uthi ngiboss yakho uyangimanga ungashile nje ngithi ungashile awusebona ufuna ngithini i-ex boss okay ex boss yami into esebenzisa kunayo yonke yabona mina mangizokwenza i-foundation angiliphathi ipiki mina ngumakhe ngifika nabafana bambaye uma sengenza indonga ngifike nabafana bawu2 abakhelo wena hayi mina yima phela indaba ngangibhale ephepheni ukuthi imali ezoba nkulu kunazo zonke e-foundation why uyabona lento ukuthi ayizwa kanjani ilento engicikayo ke ngalomuntu iphepha libhaliwe ukuthi ngidinga 3000 nge-foundation indonga zika one room kumina zayizongithatha a matter of 1 or 2 days i-roof ka one room it's a matter of 3 hours okuthi umsebenzi omningi kumina uphansi that's why nephepha engamnika lona ngamtshela ngathi i-foundation iyona into ezokukhosta kakhulu that's 3000 ngoba iyona into enomsebenzi kakhulu angimazi ke njengoba ethwala ikhandeza la ukuthi uzofuna navumelana nobaba ukuthi lento ayishoyo lento ngaba kanali iphepha uvumelana angiphingi lokho manje angisamtholi efonini enye into engingongicika ngayo kakhulu ngizomsima kanjani ifoni umuntu ongihlanyela njengoba uhlanya namanje imake baba imake nkosi njengoba isikhathi ubaba ekhaya ngishela ubhontshisi njengoba ubaba ekhekile lawo emakhaya angifuni lokho into eningi safuna ukufuna amathamba lobhontshisi bafuna nginaso isikhathi seni madodana ibaba baba ngikhathele sibezelele baba nginibekezelela ushit ayitha uyahlule ungibekezelela mangiza ngingedwa ufuna ngibekezelela ushit lo uxoxa namanje uba nje unamandla uza no shit baba uyamuza ukuthi akezwa mamlalela baba kodwa bese acela ukuthi usiphe ithuba ukuze lento kuzophuma isolution yayo yabo kwamanje baba lethi imali yami ehlule uqhubeka nalo msebenzi baba wemfethu usizongigulela wena i-trench uyiqedile baba i-trench iphelile nebhokisi liphelile wena bafo njengoba navumelana ukuthi ubaba umsebenzi nomsebenzi uzomnika imali njengoba ke yabo njengoba bethi ufuna le mali ayifunayo ukhulunyiswa okuhlaya
Ayizi ngiyakufonela ngisakutholi. Ngiyakufonela ngisakutholi. 1800. Mina ngithi ngifuna 3000. Into ekhona uma ngase kuthiwe ngiyalapha mina manje ngiyosebenza. Namanje mina njobila ngaseliphakeme kanje. Ngafika ngilungise le nto ngistempe ngifaka ukhonkolo. Hayi lento angitshena wona. Iphi imali? Unayo imali manje? Ikhona imali kodwa ayiphelele phela nje sasixoxisene ukuthi kancane kancane 3000 we-foundation. Ngizoyithini indaba lo? Sebenze mahala mina ufuna ngibe yivolunteer. Wena ufuna ngibe yivolunteer. Awuvolunteer ngizavumela lo muntu. Uyagula wena. Baba. Uyagula. Bengicela ke baba ukuthi uke usibalele ukuthi kuleli yaphepha lalithini. No nginemsebenzi eminingi kakhulu ukuthi ngihambe ngibalise ilezindle engasile izinto ezincane nginemsebenzi emikhulu kodwa baba into engiyibhala phansi nje leyo ngiyibeke lapha angithi baba wena umuntu owaziyo njengomakhi ngiqinisile mina owazi and wena umuntu isona sizathu kodwa ngiyakhumbula ukuthi kwakufanele ngefoundation njengoba yenza u1 room kwakufanele akhiphe 3000 lokho ngiyakhumbula ngefoundation yes mayikhuphuka ngeindonga ngeindonga ngangazi ukuthi indonga njoba ngisho ngithi kwakumsebenzi welanga noma usuku no half indonga zika 1 room seyiphelile and then it's a matter of 3 days sengirofile kodwa manje usatholakala futhi imali yakho mina ngizoyikhuluma nawe ungezwa wena Stom akezwa lo muntu uzokhuluma nalo bafu phuma nalento yini ngizoze ngifohloza ngembazo futhi imake thatha lento ngihambe nayo baba ubhekani uhlala phansi waqalaqalaza futhi ngicela ungiphumele nalomuntu wakho baba asilwi la kodwa manje indlela owenza ngayo ukusekoze kugcine sibuka engazuthi wena umuntu orong la ngoba manje uma uphakama ngomoya nginyukela ushuka umuntu uma ngisanganele ufune futhi ukuthi usebenzise ezinye izinto thina owamanje uhlanya futhi sibona wena khipha amadlebe lawa khona wena umuntu hlamba ngaphuma imbaleka ngizofuna imali yami ngaphuma ngiboni ngizovinjwa yini bafo ngizovinjwa yini uyini konto ophethe bafo ngiphethe wena ngizovela ngithimula uphumele lapha eminyango mina bafo yamuzwa siyazwana baba ngizothimula mina uphumele eminyango ngithimula nje ngingakenzi lutho baba ngisengikhathele nami ukhathazwa yini ukhathazwa kusakana yima baba ukhathazwa ukula wena ukhathazwa yini phuma ukhathazwa ukuhlanya kanti size ngani la ngifuna imali yami size ngokuthi mzolo ngifuna imali angithi ungathi usebenzisa amandla baba kuyihlo wena ukuthi ungangikhomba ngomuntu kenapha ukhombisa ukuthi yehlika nje akezwa nje ehlisa umoya kuchazwe kahle ukhombisa ukuthi umdala ingane le yabo ngesi kuthiwa lead by imali yami angizwimela le ngezimali imali ephuma apha awuzwa vele siyeke ngoba manje lento seziphathelana ngamandla ngokwami ngiyeke ngihambe ngiyofuna umuntu ophuma apha ngizomzama imake mfethu ungikhokhela nofuna wonke lo 3000 nike manje ake kube yimini ofuna imali wena umzala mase uqedile lo 1 room oshoyo ngilathi wena uthi 1 room ubukisa ngamandla ami uyona wawuqeda umzali 1 room uzongena umuntu phakathi rent ngizobe sengiyakukhokhela ayizwa ngempela lento ayizwa ngempela amandla ami lawa selaphana uyazi ukuthi wena kahle kahle uyangikoleda mina nje ngenzela ukuthi ngimdala kahle into ongikoleda wena umuntu ofela ngabe unginika imali nanku kanjani manje why no 3000 ufuna ngabe ngufuna wonke imali angithi baba ngiyasho ukuthi ngicela usichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba manje thina sisaselo awuthule kwemngane wami wona njengokubuza nabameli bakho laba ubungezingani nephepha okufakaza njengoba ngishilo ukuthi iphepha ngilithola endlini la do ngiyini engizoyikhuluma nawe mina kodwa uyayaza ngilahla amaphepha ulahle nengqondo get out baba akaphuphi akabuye naye la phepha lishoyo ukuthi ngambhala manje yangiqala nje ngithatha ke wayo uthatha ifoni ima baba mhlambe konke engizoyikhuluma naye lo sothi ngingafuni hlala phansi phela kuze sikhulume ngiqedele oxygen nangu umuntu engifuna phuphi mhlawumbe imali uzami uzoyithatha ubuyini yona baba ngicela sihlaleni phansi emngana baba uyazizwa ukuthi uthini nomile fridge uyazizwa ukuthi uthini kodwa baba uyazizwa nje uthini nika imali imali yami imini efana ngabe ufuna imali ngithi mina umzali uzoyiqedela indlu angisi mina ngizokunikeza mase ngene umuntu phakathi njengomunye ngikhiphe lamazinyo one day okay baba uyangiyisala njengoba baba uyena okweleta wena sicela usichazele lapho ukuze nathi sizoyibamba into ngilalele kahle mfowethu nawe ngathi ubuye ungezwa kahle okay lo muntu angithi ngiyakutshena ngithi ngimshaje 1 room ngathi 7500 yebo ngase ngiyamtshena ngathi ngefoundation yodwa ngidinga u3000 shuthi ifoundation wena njengoba uthi awuyitholanga ayiphelile ifoundation
ingani ngalinda yena esehlulwe inhlabathi yokubhekfila Okay. Seyikhona inhlabathi. kwaphela more than 6 months uyangizwa ngithini Imakhi. awungene ecathulweni zami Okay. wawungalinda wena inhlabathi ka1 room kuphele 6 months Hayi ngiyabona baba njengoba manje ungichazela ngiyangena ke manje ecathulweni zakho. Baba ubaba yamuza uthini? Angiyamuzi. Ukuthi into eyamenza ukuthi ashiye lapha kuwena. Washoda imatherial. Washoda imaterial and wena uthatha isikhathi eside ukuthi inhlabathi ayithengwa futhi inhlabathi kwakufanele nje yena akhokhele i-truck. i-truck Khuluma ngawo angikwazi. kwaba isikhathi Kwaphela nje singakanani after 2 weeks ayisengiyithengile leyo nhlabathi. Sengamfonela angisamtholi efonini. Ngiyafika ngizombheka angimtholi. Uyagula. Njalo ufika ntambama. Mafika ntambama uqambelana manga ukuthi after 2 weeks indaba uqamba manga after 2 weeks indaba ukuthi ukhulume kwakuyini kanti baba ngifika la Uyakhumbula ngitshela ukuthi ukuthi- seyikhona inhlabathi. ngilalela uyakhumbula ukuthi kwakuyikhathi zo-December ama-truck eshort emgaqweni inhlabathi wawusithathe emva kwa2 weeks wena Lalikhona iveni. Khona iveni elayideliver inhlabathi lapha ekhaya. hayi lo muntu La babucele phezulu. angizwa lento yakhe khuluma manga uyahubhuza manga imake baba. ngisho ngalanda abantu engisebenza nabo bengachaza into engcono ngalo mhlambe bengamtshela ukuthi uyahlanya Imake baba. abafana labo bafana lawo bazobafakazi bafakaza ngoba ngangivumelene nawe. wena labantu bakho wena abafakazana yabona ukuthi uyisanga ngempela Imake. ufuna ukuza abafakazi bakho wena abazosayida nawe ngezi nabami ngisho njalo Angithi Laba manje bazahamba nawe ngithi uyashaya wena isikole. wemfethu awumi. Angithi manje Ayizwa uyayizwa manje. lento ukuthi imkanjani. And manje ubaba ukhala ngokuthi uyangikoleta lo Umsebenzi kahle kahle funeka wakhe. ngifuna imali yami kuwena uqedile kahle futhi kahle. into afanele ngenza funeka ngokuqhumisa yonke lento Okay, engayakhala lapho okay. ukuze ngifike ngiliqaqe kwayilona Okay baba. kulibonjwe isiphukuphuku Baba ngicela senzeni kanjani? Sicela ukuthi uqedelele umsebenzi wakho uphele. Finish. Mase Yonke kunika imali yakho. engiyifunayo. ikhona imali balance Ikhona imali wamanje. Uhalf wayo. Uhalf wayo. Mase uzongena umuntu uyaqhubeka imali yakhe umsangano-ke lo Ima mfethu. kusho ukuthi mina ngiyovolontiya wena usho njalo Ngalena ngalendlela asho ngayo sho. Ngiyahamba ngiyothatha iloan. Ngizohamba ngiyosebenza emsebenzini wami ngithatha iloan njengenjwayelo. usuyasebenza Okay, kushuthi udla imali zamafa lona mina ngazi ukuthi udla imali zamafa uqashwe nini wena Nayo ke into eniyazi yovela kumele nizazi zonke indaba zabantu. Lo muntu wangifisiswa ngaze naye ngaphetha ngawuthola umsebenzi webaba. baba nangi imake baba. Ngicela wehlise uyamdina lo muntu lo mina Hayi, baba. Ngicela yazi uxoxa into eyodwa yazi baba ngicela ukuthi senzeni kanjani ukuze kuzoba nesolution kule ndaba le. Ngicela ukuthi baba Angimali yami. Ngifuna imali yami. imake baba. Imake. Njengoba uthi ufuna imali yakho nobaba esesebenzile lapha kuwena. Hamba yoqhumisa ke njengoba esho ukuthi uzoqhumisa. Alethi imali yami. Ngeke kube fair. Ngeke kube fair makuwukuthi sizosayida nomuntu oyedwa. Even if noma kuthiwa sifike nawe. Ngeke kube fair. Into hayi ukuthi ima hayi ukuthi subani isigora wena mfana uyazi isigora into enjani ebaba isigora into enjani ima ngizoze Usindele ukuphatha. Phathana yabona lo muntu yabona lo muntu baba sicela ungayenzi angivumele mnganami baba angivumele baba sicela ungayenzi angivumele Imali yami. angivumele ungifikela negora uzongibiza isigora uyangiyisala Baba. ukulwa mina manje Banamandla bangangawa. khuluma la Lethi imali sami. mfethu ngicela uhlale phansi baba angithi ngisazama ukuthi siphume nesolution mfana wami sohlangana amasebeko elangeni nawe wena baba Usuhlanga ngqobho. mina nawe sohlangana amasebeko elangeni mnganami ngiyakuhlebela baba ngicela ukuthi silungiseni kahle lento angithi baba usebenzile washiya uhalf ngoba kuyinkinga kushoda imaterial nemali okay ngicela ukuthi ubaba ahambe ayoqeda ukusebenza angisathembi lutho Ima baba. akashiya imali phambi kwabameli bakhe laba lo baba into efanele kwenzeke njengamanje Okay baba akabeka imali phansi njengamanje Imali isebhenki phela. imali Akekho umuntu ohamba nesizumbu. Imali baba. hamba ubuye Imali, nemali baba. uze la uzongikhipha ngemali la endlini imake baba Qedelele yakho. imake ngicela ukuthi ke baba uzakho ubusuku nemini futhi uzovuka ekuseni sengiyiqedile uma ngase ubuye nemali manje ngavele ngikhanyise ngisho ama-light ngiphume kulesa sicefe sakho imake baba ngicela ukuthi ke baba senzeni kanje ngicela ukuthi uhambe uyoqedela ngihlale ngakha mina izindlu Baba. mina yazi lo muntu ngikhulumisela baba umsangano ngicela ukuthi uhambe uyoqedela ufike uqede mawuqeda mangaholi nami ngilandele imake mangaholi nami ngilandele ima baba Ngeke ungakhohlwa. awume baba ngicela umuphi ithuku baba
anginjengoba eqedela nje ubaba kumele ubuyise imali kababa kunjalo imisi ingasaphumi imali kababa sekuzophoqa ukuthi sijike sibambe wena ngesandla sensimbi ngoba manje wena kuzobe kuwena ozobe wenza thina ilimi hayi ngizokwenza ngale ndlela esho ngayo indlimi isimile Uyabona mhlonishwa mina ku-1 room ngawuqeda ngisho nango-1 day mina ngimdala nalento esikhuluma ngayo mina ngikwazi ukubiza umuntu yenziwe same time kumbe same time ngiyakhiswa komuntu wangaphandle indlu lokho kungakayanga siyazwana ngiyawuzwa mawusho wena landa yonke imali yami ubeke lapha kimi ngeke phela ukhole ungakasebenzi ngangikumuntu onjani ukhole ungakasebenzi uzoyithola phela mawusoqedile baba angithi manje asasebenzi ngokuthi uzoqeda yonke indlu kushuthi baba ke awumeke baba kushuthi wena naye isivumelwano senu sasithi mawuqeda ifoundation yes uyamnika i-deposit njengoba wayithola imali lokho ngoba kwabhalwe phansi imaki asibuyeleni back ke kulesi sivumelwano enanivumelane ngaso sona sicela ukuthi baba uqedelele ifoundation mase umfethu yakukhokhela sengamningi i-foundation sengifuna akhuphuke ngimnike sengimnika yonke angisazi-ke mina kanti ungcono ngoba niyayibona usuyiqedile futhi manje hayi ukuthi ayikakapheleli imali ngoba niyambona foundation ngamnikeza imali yakhona futhi baba nange ukuthi isigebengu yabo indlela esasixoxe ngayo mina naye akusayiyona le usegijima ungijaha ngephepha manje into ebhaliwe nje angithi ngifuna sikhulume into ebhaliwe engathi ngiyadideka wemnganami wayengibhalele saxoxisana njengabantu ngoba ngikhalo ukuthi wafanele ungitshele mawuhlula ukufunda ngikufundele wafanele ungitshele ngishilo wayeseqaleni ukuthi isilungu baba kuyona into yakho imake mfethu imake yazini ukuthi mina ngithanda ukuthi ugcine umncane kangaka usiza isingisi wena angiyanga esikolweni you went past the school ngaphuma ngebreak manje sizwana kanjani ke sonke siyacula ngeke phelezelo akaya ngesikole nje uzozwa kanjani imake mfethu angithi wena before size siye kubukhudi wena uthe ubaba khona imali yasala ye-foundation ongamnikanga yona ingaphelelanga ngithi uthi ubaba wawuthe malini i-foundation ngangithe ngifuna 3000 nge-foundation wakunika malini 1800 okay wena mfethu kushuthi imali kababa eshoda 1.2 yes ngokuqedelela lento encane esele masomnika u1.2 wakhe izinto zokuthi aqedelele ikhona zikhona kodwa kushoda nje okuncane ngizama fast ngiyoma futhi imake mfethu imake so wena kahle isuke la futhi ngiyoma lapha understanding angithi lento abathi ayishoyo ukuthi ayishode seyanetho yaze yaphephuka lapha ngifonelana naye ngimthole efonini izwana yanetho yaze yahamba namanzi ehlabathi manje sincane lapha alright okay mfethu ayikho inkinga so manje umubuka wena ungayihlanganisa nini ukuze nje siqede umsindo lo bethi angaya noma nini yena mina ngamhlanganisela noma mhlambe kusasa imali yakhe izobe ikhona imali yakhe izobe sikhona vele kusasa okay baba uyamuzwa uthini uthi kusasa izobe ikhona inhlabathi nemali yakhe makuwukuthi baba akukho lokho thina ke personal sofika ke kube yithina ke sesisebenzisa isandla sensimbi ukuthi akunike le 1.2 wakho ngoba awuzoyithola leyo nto imali mfethu imali sekuyimali encane imali akasenze kanje kodwa manenza kanje zesetshenzwa kanje akasenze kanje yabona ngoba incane le mali awuhambe ufuna umuntu ozokulungisela le nto yakho kanjani wena wayiqala nje angithi incane lento vele angithi yabona ngoba incane hamba ufuna umuntu ozokuqedelela lapha akuqinisele kahle ngemali enkulu ngoba usaqhuba nako ukuyisa imali ngampela ikhona into esazolunga wawungitshenile wena ukuthi imali incane ngenkathi ngikucharge angiyiboni nami webaba ngathi mina ngikunika imali encane ngifuna omunye umuntu wena buyisa lokho esengikunika khona ngiqaqa yonke le nyensense seyilapha wawungayiqaqa ungahamba uyiqaqa okay no problem ngaweyiqaqa no problem ikhona i-solution ke le no problem ngendlela ekwenzeka ngayo ngoba akafuni nemali akafuni baba uzumuntu wisdom ngempela uyazi ukuthi mangiqaqa lapho wena oluza i-materials phukuphuku somfana sina ndaba good imali ningi siphumile futhi imali yenu yokushila angizwa nje yamafa baba ayinangqondo lento yenu baba ngiyacela ukuthi silungisele fanele ikhala nje for fuck all mfethu ngicela ungilalele awuvule la ayizwe wena
uvuma ukuthi ke uqaqa luze imithilelo uzimbona uyabona ukubuyela mina ngikwenzela ifavor ngithi mina funa umuntu ozokwenzela le yanto ngiright mina manje yes ubaba uthi manje uma ubheka usazongenzela kahle njengoba enje yikho ke ngithi angisayi usezoyenza into ebheda ngamabomu yikho ngithi angisayi imaki ukuthi ubaba angabe esaqhubeka nokwenza nanokuthi akwenzele enze kabi wena kahle kahle ikuphi ofuna ukuthi ubaba akwenze angisayi lapha ukuya for the sake of material angithi umkhokhela imali engaphelele ngizomkhokhela for material angisayi lapha angaqhubeka mina ngizomkhokhela imali mfana asangihlonipha kakhulu sengicabange kahle angisayi lapha okay baba bengicela ukuthi noma senzeni kanje imali kube khona la izoyibeka khona wena wenza umsebenzi ngaphandle kwakho edelela kanje ngeke waqeda awubonje ngizodla amabhodlela kubo kalomfana wona amanzi ngiwaphuza usho ukuthi ufuna ngiphathe amanzi usebenza nje ufuna nokudla khona lapha ekhaya ufuna ngidla amajengisi wempela uyagula ngempela lo muntu ufuna imali nje ngikubize kahle ngoba kufanele uthenga amaqanda wena ngidle nesinkwa nabantu engihamba nabo imani mina ngaqasha wena hayi labafana wafika nabo baba ngeke ngisakwazi ukusebenzisana nawe nami khululeka imali njengokuthi baba ngeke usakwazi ukusebenzisana naye bafu uyamuza ubaba kushuthi kwaye leyo mali leyo salusa ubona ukuthi wenza njani ngayo 1.2 usungamzama umuntu ozongena kwilokhunjana yakho baba hayi alright anginankinga vele 1.2 lokudla ayikudla sengiright madoda ngoba manje ima baba niyabanga manje sengibongile bafana ayisekho into ezolunga naye sengibongile mnganami ungaphinda ubeke wamcondo wakho hamba nami futhi lo muntu wakho aphinde nawe uthi ungisuke ima empethu kahle kahle thina mina into engiconfuseayo njengoba senixabana kanje sivela sizwana nalokho imali iyaxabanisa imali le 1800 imali le wemadoda ayikho lento ezoyikhuluma la yikho ngithi mina ngishiyeni ngokuthula la qhubeke nezinto zami njoba ngibhizi la kodwa baba ngifuna ukuze kushona ilanga ngilo ngikhuluma into eyodwa into engazwakala bengisacela ke ukuba ukho mdala wena njengomuntu omdala sekumele usebenzise ubuchule bokuthi sengizame kakhulu yikho ngithi nje uzama lokho bokushanga manje madoda sengibongile ayikho lokushonela ngoba kuhle ngoba nobabili nawe lokushonela kuyalingana yabo vele nawe kukhona ukukweleta kubaba ngeke ukwazi phela ukubamba izinto zababa ngoba naye ukube bengazi ukuthi kathi ngizongibhedela kanje ngeke ngivume kwakuhlala nje kwasekuqaleni nami ukwazi ukuthatha ifoni ngoba nawe uyamkweleta nawe uyakweleta abe ngiyithathe lokushonela lokushonela nawe afa sa siyabonga baba hambe kahle madoda